uba yisonta khonza eliyahamanda ungowesifazane uNkulunkulu athulela amandla ngonyama kuye. Tell Abraham your altar. I see God is putting the eyes of an eagle to you. The Lord is saying you will see the mystery things. There is a prophetic worship that is upon your life. I've seen a school of worship. I've seen you grooming the worshippers. I've seen you are doing the impartation. Ngibona beza bengadumisi befika imlomo yabo ivuleka bedumisa. Through the anointing that the Lord has poured upon your life, I see God etateshan salamakose. Ngibona uthatha uhulumeni udumise indawo eyiphakeme. Ngibona uba umlomo kaNkulunkulu. Ngibona uma udumisa kusindiswa inkumbi zabantu. Ngibona uma endaweni ubisa ama-openness. Ngibabona belandwa bezwa belahla umoya wobungoma bengena. Through the anointing that God has power upon your life. Ingwebo ihamba sesandleni sakho. Uthi uNkulunkulu akukho kuyoba isithile endleleni yakho. Uthi uyahamba ngomendo uhambe ngendlela. Uthi uNkulunkulu wokuqaphela nokuqaphela. Uthi ugathi impungushe encane ngoba ziyasiqeda izivini. Uthi uNkulunkulu udabula kubika ufinyelele ngaphesheya. Uthi akukho kuyoma endleleni yakho kukuvimbe. Uthi uyakudumisa njengoMiriam. Uyakuba ngohlabela ngephimbo elingcwele. Kodwa uthi uNkulunkulu woba woqaphelayo. Bese uyadabula abaningi bayosizakala kuwe. Uthi uNkulunkulu bayoza kuwena beboshwe ngamaketango. Uthi befike kuwena befike bekhothame. Bethu uNkulunkulu kuwena kuphela kakho komunye. Uthi uNkulunkulu bayofika bethwele igolide befike belibeke phambi kwakho. Ngibona ikamela liyangena lithwele igolide liyafika liyakhothama phambi kwakho lithulele ingcebo. Declares the Lord. Shala Hasana Rabba Lebe Hesanda Lebe Hofia Hande uyahamba ukuthula empilweni yakhe lokho uyakuya ukuthulela ukuthula. Will be her joy. Ngifuna yena eyibambele ngoba akekho omunye omzwela lento kumele iziwe uyena. I see a great wisdom here. Khora basanda phuthuma mehende kekai zele hebyo iprofesi esukela umntwana wami oyibamba because ngesikhathi ungayinaki iwese phoseke emgodini kanti awukazi uyibiyele wena mawani usuzwile uNkulunkulu. There is a too much wisdom upon impilo yakho.